Ngikubingelele mbukele emakhaya, ngiphinde ngikwamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kusihlwa. Ake sibheke ukuthi sime kanjani. Izulu lithanda ukuthi lingabi lihle nje ikakhulukazi ngempela phana esifundazweni sase Western Cape. Sisalindele nje la mathutshana emvula ahambelana ke nawo ke lo amsingo obandayo, kanti ke lithanda ukuthi nje liphenge kwezinye izifundazwe. Kanti ke kusasa singase silindele nje ngempela yamvula enamandla leyidliva ngempela nje izulu lapha esifundazweni sase Western Cape. Kuyana kanjalo Eastern Cape singasilindele ke nje leza imvula. Kanti ke esifundazweni sase Gauteng singayilindela nje la nkungu ekhasa phansi, lithanda ukuthi nje libandeke ngempela laphana ko-Upington, kuyana kanjalo laphana ku-Bloemfontein. Kanti ke isixwayiso sethu esinaso sakusasa simi kanje kakhulukazi nje ngempela mawubheke laphana esifundazweni sase Western Cape. Ngikhuluma nawe ke nje wena kolibhekise ngempela ukuthi nje ufuna ukuya kolwandle kusasa, kuyomela ukuthi uqaphele ngempela ngoba ligubha amagagasi, kunalezi imvula ezinamandla futhi ezilindelekile. Masibheke nje laphana ezifundazweni sase Eastern Cape, kuyana kanjalo laphana ku-Bloemfontein naku-Upington, ngase solindeleke nje lo moya oshisayo ongadala umlilo onobungozi. Kanti ke amazinga okushisa kusihlwa ami kanje, liyabanda ngempela laphana esifundazweni sase Western Cape, kuyana kanjalo ku-Upington liyabanda qhaqhelisa amazinyo ngo-3, liyakubuza ngempela laphana koGoli koSoweto ukuthi ngubongaki ngo-7, lithanda ukuthi nje liphole koMusina ngo-14, libande njalo ke laphana ko-Ladysmith ngo-5, lithanda ukuthi nje lifudumaleke laphana ko-Richards Bay ngo-17, e-East London lipholile ke ngo-13, liyabanda ke eGeorge ngo-9. Kanti ke kusasa liyabanda ngempela izulu laphana esifundazweni sase Western Cape, lithanda ukuthi nje lifudumaleke ko-Upington ngo-24, liyashisa ke koKimberley ngo-28, kanti eGoli lifudumele ngo-25, liyashisa koMusina, eLadysmith liyashisa, eThekwini, eClermont, kwaMashu, eMlazi liyashisa ngo-28, kanti ke laphana eGeorge liyabanda ngo-15. Ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa. Mina ke ngiyintombi kaMadlamini, olangelihle ngoba libalele, ngithi konke kufeziwe.